Sithanda ukubingelela abalandeli bethu be-channel yethu esichaza kuyona amaphupho. Siphinde futhi sibe nezindaba esike sixoxe sichaze ngazo ukuthi ngabe sike ziqonde ukuthini ezimpilweni zethu uma zenzeka. Igama lami nguHlengiwe Sibongo Kwambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ke ngichaze ukuthi kusho ukuthini uma udikizelelwa umlomo ngezindlela ezihlukene noma ezingxenyeni ezihlukene zomlomo. Noma ngabe udikizelelwa yiso, noma ngabe kuthiwa ulunywa isandla, noma ngabe kuthiwa udikizelelwa mhlambe inyama nje emzimbeni. Lokho ngizokwazi ukuthi ngifike khona ngikukhumbule ukuthi ngabe kusho ukuthini. Ake ngiqaleke. Ake ngithi udikizelelwa umlomo la ngenzansi. Kusho ukuthini ukudikizelelwa umlomo ngenzansi? Okusho ukuthi lokho kuqonda ukuthi esikhathini esifishane nje esizayo wena uzoba sezinkulumweni, uzoba sendabeni nje enenkulumo ofanele uhambe uyochaza khona. Uyaxwayiseka ukuthi basobha kulesi sikhathi esifishane kungenzeka ungene endabeni eyingxabano noma ekukhulumeni okuthize, noma uzokhuluma indaba ethize. Umlomo odikiza kulolu debe olungenzansi uzoba senkulumeni noma sezinkulumeni ezithize. Uma uthi umlomo wakho udikiza ngenhla kusho ukuthini? Kusho ukuthi ke basobha futhi nalapho kungenzeka ukuthi esikhathini esifishane esizayo kungase kube khona into ethize ongase uyidle kodwa engezokuphatha kahle enjengokudliswa. Ngabe udliswa ulele noma ngabe udliswa khona ubhekile. Kusuke ukuthi lapho ke basobha into enjengaleyo. Futhi ke lokho kuze kuhambisane nokuthi uthola ukuthi kuzolokho kuba nempukane noma nembuzane elokhu idlula eduze kwakho la ebusweni noma emlomeni. Lonto isikuxwayisa ukuthi ke ubhasobha ukudla ongase ukudle kulezo insuku, noma bhasobha ukuthi uzongase ube umuntu ongase adliswe. Usuke nje ukhomjiswa lokho. Kusho ukuthi ngaleso sikhathi kusuke kukhona abantu abakini abalokho bekutshengisa ukuthi nangu umuntu eza nento ethize, noma naku izinkulumo ziza, nazi izinkulumo ziza. Kusuke kusho lokho ke uma udikizelelwa umlomo ngenhla kusuke kukhona nje kukhomba into enjengaleyo ukuthi ungase udliswe. Ngiqhubeke. Uphinde futhi umlomo udikize eceleni. Lokho futhi kusho ukuthi kungase kube khona into ezokuhlekisa uma udikeza umlomo ohlangothini laka right. Okusho ukuthi kukhona okungase kukuhlekise. Uma futhi udikiza ohlangothini laka left kukhona futhi into engase ihlekise ikujabulise, mhlambe nje kube khona umuntu ozovela kupha imali, noma kube khona into yakho ezovele nje ithi enzeke kancane ilunge uzibone unemadlanyana nje ongakwazi ukuthi kube khona into ungayenza. Akusisona isamba kodwa nje kusuke kulonkinga mhlawumbe ethize ukuthi mhlawumbe ubhekene nesimo sokuthi awunamali, uvele uthole nje usuthola itohwanyana elincane nje, noma usuthola umuntu ozovele ekupha imali. Uyabona, kusuke kutshengisa lokho ke. Uma udikiza ka right okusho ukuthi khona ozokuhleka, uzoba nohleko nje uzoba khona into ezokuhlekisa. Uma lika left kusho ukuthi uzoba nemadlanyana ongasuyithole, kuzoba nento ezokujabulisa nje kodwa ezoba yinhle kuwe, noma ngabe kukhona umuntu ozokwenzela into enhle. Ngicela ukudlula. Uma kenzeka ukuthi ke udikizelelwa yiso, kusho ukuthini lokho? Uma udikizelelwa wena yiso ungenzeka uthole ukuthi lidikiza ngenzansi. Ngiyocela bakuthi uthi ngingakuhlukanisi kakhulu ngoba lezi zinto zihlukene vele. Umuntu uzongibhalela angibuze kanje, mhlambe makuthi ushadiwe kubo uzongibhalela ke mase sekushadiwe ngishadile umama bashada ngidikizelelwa yiso kanje ngoba njengamanje angizokuhlukanisa ngoba kuyenzeka ukuthi uthole udikizelelwa yiso la ka right kanti likhomba into ezoqhamuka sesayidini la kubo kababa wakho, noma ngabe kuthiwa udikizelelwa yiso la ka left uthole ukuthi iqhamuka ngasesayidini lika mama wakho. Kusuke nje kuyinto kanjalo wahlukanisa kanjalo, kodwa ngizokubala nje ngikuhlanganise konke. Uma udikizelelwa yiso ngenzansi ngapha ka right iso lakho lokudla, kusho ukuthini lidikiza ngenzansi? Lokho kukhomba ukuthi esikhathini esifishane esizayo kungase kube khona inkinga yokuthi kube khona ukugula okukhona futhi okunzima, kodwa okuyohamba ngokuthi ngomthandazo noma ngendlela eniyokwenza ngayo lo muntu agcine sephila. Kodwa thola ukuthi bagule nje abantu, bagule nje kube nento ezonicakazisisa ngokugula bakwethu. Kusho lokho uma lidikiza ka right ngenzansi, hayi la khala khona inyembezi la, lisho leyo nto leyo.
Uma kwenzekile lidikiza la khala khona inyembezi okusho ukuthi khona into ethize ezoqhamuka futhi ohlangothini lapho kubo kwababa waloyo muntu odikizelelwa yiso ukuthi kungase kuzigcine kuba khona isililo esikhona. Kodwa nje malidikiza nje lidikizela lodwa lisisho ukuthi kukhona into ekugula engase ibe yimbi nje ezozwela kakhulu kulo khaya lelo. Noma ngabe kuthiwa uhleli kini wena komalume kodwa suke likhombisa ukuthi lapho lunento ethize engase yenzeke khona kubo kababa wakho noma khona lapha egcekeni. Yayizwa lonto leyo? Ake ngizama ukuthi ngime kanjalo abantu bazongibhalela ukuze ngiyobaphendula makuthi ngiyathola isikhathi noma ngumuntu osathe kuba ukuxakeka ngezinto ezokuba busy. Phinde futhi uma kenzeka uthola ukuthi lidikiza ka left lidikiza futhi ngenzansi, leyo nto lekhomba ukuthi nene kungase kube khona ukuphatheka kabi wena okuzoba kuwena, kuzoba nento ezokuphatha kabi ikudine. Malidikiza nje ngenzansi ikudine futhi likhomba ukukhala ukuthi uzogcina usunjani usukhala iba into ethize ezobangela usizi. Noma ngabe kuthiwa ke ayibangabikho into ethola ukuthi usuzokhala ngoba kukhona okudinile, uthola ukuthi uzokhumbula nje usizi lakho lithize likhona mase ugcina usuthola ukuthi usuwumuntu okhalayo. Uma lidikiza iso lakho phakathi kweshiya naphakathi kwaliso ngenhla lakho inkophe kule ndawo le, ukusho ukuthini? Kusho ukuthi uma ngabe kade kukhona umuntu ongaphilile ekhaya lakho noma ogulayo noma kanjani, loyo muntu loyo usuke ekhombisa ukusinda bakwethu. Yini indaba kushiwo njalo kanjalo? Kusho ukuthi nene njengoba ngenzansi kukhona izinyembezi ngenhla uyasulwa, kusuke kusulwa leyo nto, kusuke kuqedwa leyo nto le. Okuningi bakwethu ngeke ize ngichaze kakhulu kanjalo kodwa nje zinjalo njengoba ngizisho lezo zinto. Uma lidikiza nje la ngenhla phakathi nendawo ngenzansi kweshiya mase kube la ngenhla kweso okusho ukuthi nene lapho kuzoba nokuthi wena usulwa izinyembezi, kuzoba khona ukuthula noma kuzoba khona lo kade gula arecover abe sesimweni sakhe, usuke ezosinda. Uma wena ke uthola ukuthi udikizelelwa ile ndawo la esiphongweni mhlambe noma kusho ukuthini lokho? Okusho ukuthi nene kuwe nabantu abahlale bakhulume ngawe bakukhombe ukuthi wena ukuthi bazokukhombisa isisho njalo uma udikiza ezindaweni ezinjengalapho ngenhla. Uma ngenzeka uthola ukuthi futhi udikizelelwa indawo le la emqaleni, kusho ukuthini na kuwe ke lapho uthola ukuthi le ndawo le ihlale inyakaze, kusho ukuthini kuwena? Angazi noma abantu abaningi iyenzeka yini lonto kubona, kodwa abaningi abantu esike ngakhuluma nabo ngimchazelisa yilokhu kukanje, kusuke kukanjalo, okukhomba ukuthi lapho ke kuwena esikhathini esidlulile noma esikhathini osazoba kusona kukhomba abantu abakusebenzisele kakhulu izinto ezinjengokwani khona abantu abafaka nezintando, khona abantu abafaka indaba zokuthatha isithunzi somuntu. Leyo nto siyitshengisa ukuthi kunento kuwena ngaphakathi efakiwe noma kunento ngaphakathi efuna ukuphuma noma kunento ethize kuwena engahambisani nomzimba wakho eyenziwa kodwa ngokuganga, noma kunento eyenziwayo ngaleso sikhathi ukuganga kodwa isuke iphathele noganga. Yila kushaya khona la indawo engathi yuvadlwana, ingoba kusuke kuthintwa leyo yinto leyo ephathelene nawe nokuganga kwakho. Uma ngabe udikizelelwa amahlombe kayi, lokho ke akusiyona into etheni, kusuke lapho ukhombiswa ukuthi ufika noma ukuba khona kwedlozi emzimbeni wakho noma ukwembathwa idlozi labantu abangasekho. Abanye kuningi nje abanye thola ukuthi omunye uzoza umuntu emshaye kodwa engaboni umuntu, uzoza umuntu emthini, into kanjalo ke lokho emahlombe nalana ngemuva. Lonto isuke iqondeke abantu abangasekho ukuthi basobe bezikhombisa ukuthi bakhona ngaleso sikhathi kuwena, kube ukuthi abakomalume noma abakobaba wakho ke. Into enjengaleyo engithanda ukuthi ke ngiyichaze namhlanje. Uma bakwethu kuyenzeka ukuthi okunye anikuzwange bengichaza, ngicela ningibhalele ngibe singiyachaza kahle, kodwa nje lokho ongishilo kunjengalokho nje, kunjalo nje. Okwanamhlanje sicela ukuthi ngime lapho ngophinde futhi ngibuye nezinye izincazelo zezinye izinto. Nisale kahle.